Uyabona uBra Matthews mfanami akadlalelwa, akafuni ukungahlonishwa. Khona ungani kahle uyamuzi, khona umkhonyovu khona. Umyeni wakho baba wengane. Ngizwe kahle. Anele! Bizani i-ambulance, bizani i-ambulance. Hambisa ugqirha. Uyazi ukuthi ngizofela. Lo muntu uzoyombi. Nox, baleka, hamba njengamanje. UNolwazi uzonakekela, ngiyamazi ukuthi uzonakekela. Guys, uma wami lo uzophilisa uAnele. Cabanga consequences for wena nobuhle. Uzomthatha ubuhle. Ini? Yabona uWinnie Bhengu. Winnie Bhengu. Ngiyafunga ngiyagomela. Ngiyakutshela uzolitheza nenkume. Angeke nje unkosikazi wami alenge nje kanje kanje. Uma abantu bezama ukugqiba, kulula ukulahleka ebumnyameni babo. Kodwa ungapheli ithemba. Iba nethemba lenhlamvu. Wazi ukuthi wadalelwa ukukhula, uqhakaze. Ungubani wena? Ufunani la? Khuluma mani. Nguwini? Umshana kaMabhengu. Yini kwenzakalani? Ayilungile le ndawo. Kuthiwa kubonakala umthakathi maduzane nala. Mina ngiphuma khona ngalapha yaka. Angibona ngalutho. Yazini. Thatha lengane uphume uphelele nala. Ngoba lo mthakathi angesamthathe enza imithi ngaye la. Hamba, hamba sisi, hamba. Londi udinga ungifonela back. Khona baba la bathi bazingela umthakathi. Ngiyanibiza bokhokho. Ngiyanibiza bokhokho nabamkhulu. Nayi ingane yenu. Nangu Anele. Philiseni. Ngiyanibiza boshembe. Ngiyanibiza bosokalisa. Mntwana. Nayi ingane yenu. Nangu Anele. Philiseni. Philiseni Anele. Philiseni. Thembisa uba ngumthakathi. Hayi. Ngiyanibiza mkhulu. Wini. Uxolo. Uxolo. Uma sisi. Kwenzakalani? Ngibalekile. Uma wakho. Uma uthi uyakholwa, uthe ngihlangane naye ka-anti wakho. Okay, asamba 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 asamba. Asamba. Funa la maphoyisa la. Thi babambambile uMatthews. Mamncane. Yebo bantu bami. Noxolo ngane yami. Ngiyaxolisa. Xolisela. Uma wakho. Uma wakho. Cha ufuna ukuzwa lutho. Hey, hey, hlukana naye mani. Ngeke umthinte. Yabona mthakashana, ye wena. Hayi miyaya. Ye wena mani. Nkosikazi wami, ufile mani ngenxa yakho. Noxolo, noxolo, noxolo. Hey, hlukana naye mani. Hey, mbambeni mani. Noxolo. Mambani lo muntu banami. Ngiyanibiza bokhokho. Ngiyanibiza bomkhulu. Philiseni Anele. Philiseni bogogo. Philiseni bomkhulu. Philiseni u-Anele. Philiseni bogogo. Philiseni bomkhulu. Ngiyanibiza boshebe. Ngiyanibiza. Ma. Ma, mina sihambe. Asikwazi ukuhamba. Ushaya imali. Anele! Anele vuka sifuna ukukhuluma nawe. Akavuke. Akekho, usemtholampilo. Kwenze njani? Vele inkiyankiya lana man. Ube nengozi kagandaganda ubusho kumnqamla kabili. Hayibo. Awusho, senimtholile lo mthakathi. Cha, size la sizocela usizo luka-Anele. Yimi induna la. Ngingakhuluma nezinye zezisebenzi ezihlala la efamu sibone ukuthi singalekelelana kanjani. Hayi, ngajabula kakhulu ndoda. Ngoba amadoda senginawo yilawa. Kodwa ngizowadinga amanye. Ngoba lokho mthakathi kunamandla kakhulu. Ah, khululeka. uNkulunkulu uzonqoba namhlanje. Usathane lo usumkhahlele. Yeah, simlambele. uNkulunkulu uzonqoba. Ngempela. Uyabona ukuthi wenzeni? Turn out the lights. Follow the signs. Follow me home. Reach for the things you like, and I'll go on. All we have is time. Naleti amaphoyisa afonile aqinisekile ukuthi uyibulele. Manje ngiyamangala ukuthi uMatthews yini ekhomba wena. Wena mntanami, utheni wena kunomonde esontweni? Ngihambisa ukudlela. Anele. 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 Miyeke. Usasebuthakathaka. Kodwa uzophila ne? Uzophila yena. Andiyazi uba ndingakubulela kanjani mama nyhani andazi. Asikho isidingo sokuthi ukwenze lokho. Kodwa kufuneka nihambile msinyane. Uzohamba ey'nsukwini ezimbalwa uma nje u-Anele sezizwa ngcono. Kodwa ukhuzwayo uzophinda abuye nalabafana. Njani u-Anele? Uzophila yena. Hayi uzophila uzoba right. Uzoba right. Guys, akukho right. Uthetha njani bakho right? Noxolo guys. Utheni wena? Yini? Nkulunkulu ngixolele. Usigcine isithembiso sakho. Winnie, Winnie lo. Ungishilo, Winnie kushintshile ukwenziwa uSathane. UJezebel wabunondini. Kodwa ke mina ngeke ngijezise ngalokho. Ngifuna wazi ukuthi nginabantu abakhulu abangisekile. Kuthiwa nje kukhona okubhedayo kwenzakalayo, nabantu bazoqiniseka ukuthi lokhu okwenzeka kuma wakho kuzokwenzeka nakuye. Siyazwana? Hamba thatha ifoni uyilethe la. Suka, suka. Yazi ukuthi angikholwa namanje ukuthi uma nokusuzibulalile. Mhlambe bekanamahloni yabona ukuthi bengaboni sonke lesikhathi. Hayi kodwa njengomzali onenimba, akho mzali onoyeka umntana wentombazana ahlale no-Mr Matthews. Yazi ngiphuphile. Ngiphuphe ukuthi angazi, ngicabanga ukuthi mhlawumbe beyimayelana uma wami iphupho yabona, kodwa mhlawumbe bengoma kaNox, angazi. Uphupheni? Bekunabantu baningi ngadlula begqoke impahla ezimnyama bekhala. Uma ngifika phambili ngibona ethuneni ibhokisi. Kodwa into engixakayo ukuthi umngcwabo besehlathini. Ehlathini? Hayi bo guys, phela lapha bathole khona isidumbu sama kaNox. This is the God's mahogany, gauge steel with brown white lining. Yilo elithanda uba sezingeni eliphezulu ngoba siliqedele ngegolide nje lo. Dadewethu yena. Kunjani? Awu yena ke azongisiza ekubhekeni ibhokisi. Umbono omuhle loyo ba. Uma nje ngingasho engikuzwile mina ngo Mama Nomonde. Lona leli. Umbala wengelosi. Sithe kuliqedela ke lona ngevelveteen finish. Yilo engathi mina liyamsuda nje kahle nje uMama Nomonde. Kona umbala omhlophe muhle impela. Lona ke lona leli le mali le. Ah, uzawujabula nje ukwazi ukuthi leli baba uMatthews lishibhile nje lona ngo 2.5. Cha cha cha. Ngizothatha leli libiza nje nawo wonke. Sona sikhathi sokuthi ngikhombise ukuthi ngithanda kangakanani unkosikazi wami. Ngifuna ukwenza izinto right. Ujumbe. Nkosazana, cha bengithi angizobona ukuthi usenjani umlungu, uyalulama. Hawu uyalulama Jumbe, inkosi kakhulu. Ngabe ubusuzwile ukuthi emtholampilo bazomdedela nini? Oh, into eyenzekileyo i-ambulance eyathatha ixesha. Sithe sikuhele ekarini wathi uAnele uziva ngcono. So sabuya ndabe ndiyamlapha ogwama apha endlini. Wamlapha ngokwakho? Ewe, igazi belinintsi lona kakade kakade. Nkosazana, le nto ayimalana negazi. Ugandaganda umseceze isisu umlungu. Amathumbu umtshaza konke bekungaphandle ubefa lo muntu unkosazana. Ima kancane. Juma uthena ngathi awujabuli nje uba uAnele uyalulama. Nkosazana, ungangizwa kabi cha. Ngiyajabula. Oh hayi ke. Ndiyavuya ngoba njengenduna yethu apha endlini sijonge wena ubana zonke izinto zihambe kakuhle. De uAnele ade aphakame abe ngumuntu olungileyo. Yebo nkosazana. Hayi ke kulungile ke Dumi, enkosini bawo, enkosini bawo. Kulungile ke. Ewe. So, asiyikhiphi. Kusona isikhathi lesi. Isikhathi esiright sobani? Asikho. Ngiyabonga. Athandekayo. Sacela nje ningiphi indlebe. Amahloni ami, isono sami. Ukuthi nje azange ngimtshele iqiniso. Unkosikazi wami wafa ngenxa yobuthakatha kababa. Ngalingeka bathandekayo. Wangilinga lo Jezebel lo. Wangilinga kanye. Yonke leyo nto le. Yabhidliza umshado wami. Yabhidliza impilo yami. Yabhidliza impilo yankosikazi wami. Ngenxa lo Jezebel. Ngiyayifanela bathandeka, ngiyayifanela njengomuntu lowangena endlini wathatha intambo. Wathi mayiphethe le ntambo wahamba wasocoza ngayo, wasonga ngayo unkosikazi wakhe intambo. Ngamhenga. Kuyafana ukuthi mina owenza yonke leyo nto. Ngiyabuza ke bathandekayo. Ukuthi uma ngabe ingabe yilowo muntu lo wenza yonke leyo nto leyo. Ningangixolela kanje. Ngikhipheni la. Ngithe hambani. Sambe mntana. Sambe. Woza. Ulalile naleya ndoda. Cha mamncane le ndoda inamanga. Ichaza ukuthini? Mele ngiyobona uLondi noAnele. Sala kahle ma. Hayi mhlambe nami kuyoba ngcono ngimhlalile. Hayi lwazi no. Nawe ah. Mele uyizwe lento le. Lwazi, awusiyo ubaba wengane. Qonda ukuthini? Ngenkathi uNoxola eyo kwidanso bese ekhulelwe vele. Wase wabona ukuthi kungcono ukuthi uwe ubaba wengane khona uzokhokhela i-abortion. Wewini. Unamanga ngithi. Wini unamanga ngithi. Wasubona ukuthi wena ungcono umeseke kulo lolu dweshu. uMatthews ubaba wengane. Usho ukuthini? Ubaba wakhe. Waqala ukumnyukumeza na-11. Wini unesiqiniseko sokuthi isizwe sakhe. Ngenkathi uLwazi ethatha isinqumo sokuthi bayigcine ingane ngagijima ngatshela mama Nomonde mina. Okunye okwenzeka seniyakwazi. Turn out the lights. Follow the signs. Follow me home. Reach for the things you like. Ah, intokazi kababa ayibuyile. Ngicela ngikhumbuze nje. Isithembiso. Ngifuna ukubona ukuthi nje usifundile na isifundo. Ngiyakuthembisa ukuthi ngeke ngiphinde ngixhumane noWinnie, Tish, uLondi, uLwazi noMamNolwazi. Futhi ngiyazi ukuthi uma ngingaphula imithetho yakho, uWinnie uzojeza. Yabona intokazi kababa. Hayi, yabona ngelinye ilanga uma ngabe ingane isikhona, ungaqhubeka ngey'fundo zakho, ufundele ukuba udokotela njengoba phela nomama kade efisa ukuthi uyifunde. Yabo? Yebo, Baba Matthews. Hayi. Baba. Turn out the lights. Switch off your phone. Follow the signs. Follow me home. Reach for the things you like, and I'll go on. All we have is time. Mamncane, uyaphi? Buyela embhedeni. Mamncane, ngiyazi ukuthi ufuna ukwenzani. Ngizoyilungisa lento. Hayi, mamncane. Angilisabi ijele noma ukufa. Okay, mina ngiyazesaba lezo zinto lezo. Ngeke ngikwazi ukwehlekela nawe futhi. Ngicela isibhamu, mamncane. Mamncane, ngicela isibhamu. Kuthiwa njengabantu sikwazi ukusindisa. Ukuthi makukhona ingozi esibhekene nayo, kuba khona into ngaphakathi kwethu esenza ukuthi silwe, noma ngabe siphuke kanjani. Hlala nami. Uzohlala. Wena mama wakho. Masithandaze. Baba Nkosi, yabonga ngokudla unginikeza kona nezandla ezikwenzile. Amen. Umethu indoda eqotho kabi, ubaba osaba uNkulunkulu futhi osenikele ngenhliziyo yakhe nangemali ekusizeni la esontweni nasemphakathini. Ngiyacabanga ukuthi ubaba umfundisi uyazi ukuthi sigcwele izimpisi la emhlabeni ezembethe ingubo yemvu. Angifuni kusukela indoda eqotho futhi engenze lutho olubi emabheki. Oh, manje ubaba umfundisi ufuna ukuyekela lesi sikhohlakali sihambe nje sikhululekile la emphakathini. Inkinga ukuthi intombazana kuphela esolo. Singabuthola ubufakazi. Ingane ingahamba iyohlolwa odokotela abakhulu abaziyo ngalento, ukuthi sazi ukuthi ubaba wale ngane ubani. Cabanga ukuthi lukhona uhlobo lokuhlola olufana nalona. Ehena baba, imitholampilo seyakwenza lokho manje, futhi bashaya esikhonkosini abageji. Baba umfundisi, uma sesazi ukuthi uMatthews lo ungubaba walengane, sizokwazi ukuthi le ngane lezi zikhuluma iqiniso. Manje into engizoyicela kuwena, baba umfundisi, ngicela ukuthi uhambe uye lapha uyokhuluma nale ngane. Nawe uzozwa la ngaphakathi, baba umfundisi, ukuthi le ngane le ikhuluma iqiniso. Kepha. Into engizokucela yona, bamfundisi, ngizocela ukuthi uye lapha ya engekho uMatthews, ngoba phela uma uMatthews ekhona, le ngane ngeke ikhuleke ikhulume ngayo yonke into eyenzakalayo kuyona. Le ngane iminyaka eminingi isigqila socansi sale ndoda. Bakumfundisa into ebuhlungu kabi le. Ngiyacela. Asithathe ngikubeke, sana. Cha. Okay, ngizokulandela ke, ngenze sure ukuthi ufika safe lapho Cha, uyakhona. asikho isidingo ukuthi ungilandele, ngizofika kahle la ngiyakhona. Ah, phela ukhuzwa unephela umoya yonke ifunana no-lady wakho. Babheka isipo. So uzama ukuthi azange umbone. Yazi na kahle ngoba unesicefe, ngicela ungiyeke tu. Kanjani, ngoba yiyo le speed isivaya ngayo le moto le. Asivaye. Eish. Noxolo. Ekuseni namhlanje ngike ngathi kuba nenkulumo noMabhengu. Ngathi-ke ngokucabanga ngabona ukuthi kuyoba into enhle ukuthi ngifike nenduna la. Ngoba lolu daba lolu, cha, alungincane neze. Futhi luzosenza ukuthi siyifakele izibuko indaba yokuthi uma wakho uye wenza lokhu akwenzile nje esikhaleni nje. Lalela ngani yami. Uma lokhu engikuzwe kuMabhengu kunalo iqiniso, ngifuna wazi ukuthi singakwazi ukukunceda. Ngane yami, lo usho umfundisi iqiniso impela lokhu. Ngicela uphakamise nami ungibuke nje, ngicela ungibuke nje amehlo. Kunjani impela ngane yami? Kunendawo ephephile futhi ongazizwa futhi uvukelekile kuyona. Uma ungavuma nje sikusize nje. Baba Matthews unginakekela ngale ndlela ebenakekela uma ngayo. Ikhaya lami leli. Futhi ngiyambonga kakhulu. Ah, yangithi ufake lo tiki line ashobanisa naye amashidi ngekhanda. Umtshedlu ebuthakathini manje. Kanti futhi angithi bayithupha zegwayina le ndodakazi leyo mthakathi. Indodakazi umthakathi, hayi umthakathi. Lalela Khuzwayo, lalela mina. Uyabona umlungu kumele abukhahlela ibhakede esikhuluma nje. Umthakathi kuphela ongambuyisa wagoqanyawo. Ufuna ukuthini, Dumi? Ugandaganda umenzela isilo sengubo. Waginqikela phezu kwakhe wamhlekeza wamhlekeza wamhlekeza. Hayibo. Ngiyakutshela kodwa usadlanhlavana engalibhadanga nasemtholampilo. Kanjani? Ilumbo phela le lokho mfanyana kumele ngabe kudabula amafu. Nje uyabona umkhovu, ngiyakutshela umkhovu lo. Hawu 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 madoda. Futhi yasekunehlandlana impela ngibona le ntombazane yomthakathi le. Ilokhu ingena iphuma lapha kamnumzane. Ngizobala. Umthakathi ucashe lapha, ngiyakutshela wena. Hawu mnumzane. Sezinikele kuSathane uqobo lwakhe. Yabona? Ingakho ke wena Khuzwayo kuzomele sibhukule ndoda. Kuzomele sibhukule. Uyabona ke manje lento le kufuna ukuthi nje umuntu ayifake ibuke impela. Sithi ngamadoda insizwa. Ya. Siqine. Hawu ngiziphethe insizwa. Hawu lapha ngiphethe amadoda. Khumbule sibhekene nomkhovu. Kumele sichathe. Siqume. Baba mfundisi, kanti akezi. Uthi ujabule kabi ekhayeni lakhe futhi uMatthews nje hayi ubaba oncomeka kuyena. Ngiyakucela baba mfundisi. Uyazi kunzima kanjani kubantu abanyukumezile ukuthi bakhulume ngalento, kodwa akusho ukuthi akumelanga sibasize. Mabhengu ingane ithi akunalutho oluyinkinga. Sofuna ngenzeni ke mina? Awubandla baba umfundisi, okungcono simthathe simse kuma social workers. Yabona ke dadewethu, mina indlela engiyibona ngayo lento. Umuntu odinga i-social worker ngumsana wakho uwena. Bengamsiza nje bamkhipha amanga, ukulingeka, ngisho noSathane logcwele kuyena. Sizohlangana ngemuva. Kulungile kwena. Akuwona umkhovu. Nditshilo nje nandathi akho mkhovu apha akaphilanga lo mntu. Hey, umthakathi. Akho mthakathi apha zizinto zesintu nawe uyasazi isintu sinjani. Madoda. Asambe. Asambe. Hey, Dumi! Hey, asiyeni madoda ungapha. Bandla ngicela usizo bafuna ukusibulala. Oh. Uyena uhlala kwabafileyo. Bandla ngicela usikhiphe la bebeni ubayi. Ah ngeke ngikhone. Ngihlanganisa ithuna. Sishiwe bayasondela. Iflopo yazini ma. Angeke ngikhone ushiya ithuna liku 250. Lento le ikhombisa ukudelela kumashange nomndeni. Ngizoloma ngento ufuna ukuthi ngeze ngiyacela ngizohamba ku-date ubuthanda ngicela usize. Ayikho lento asiqhubeke sibaleke. Mama, engikubonayo ukuthi labantu bafuna ukuqedelela ngawe. One time. Mama. Ngena la. Emgodini abe mawonke sami ngithi singena ma ngena. Akusiyithuna ngihleli ingene isidumbu la. Nakho-ke lala nje. Wensizwa! Bakithi! Hawu! Wazani bo! Bathithile labantu nabo. Asiyeni madoda bafana. Mamncane ukuthi mina ngi-understand ukuthi uphindeleleni kuloya mkhovu loya. Unoxolo sesimene sibucayi njengamanje ngane yami. Hayi udinga ukuphuma nje aphuma phele laphayana kuphela. Mntanami, akulula ngaleyo ndlela. Ukunyukubezwa kuyayihlukumeza ingqondo. Sifuna ukumsiza nje thina mamncane. Sikhona sifuna ukumsiza. Ngicabanga ukuthi uMatthews uyidide kakhulu ingqondo yakhe. Mhlawumbe uye wamesabisa. Ingakho yenze engathi uthe uwuthambele umthetho wakhe. Ufuna ngihlale la emakhazeni neyidumbu? Cha, yazi empeleni ma bayifanela nje namagogogo angena lutho. Uma safe la than lapha emnyango. Yazi kuyangidumaza ukubona ukuthi i-hospitality yami iya-rejectwa la ekhaya. Ma akukho kungcono kunalokho. Sisho ukuthi nje ngikhathazekile ngemphefumulo yalabantu abangasekho. Kodwa ngiqinisile. Ngeke bona bazame ukungibulala. Alelo iqiniso ma. Thishi, ngoba ke sengikwenzile lokhu for umamakho, kusho ukuthi i-deal yethu i-on, sesiyathandana mina Hayibo nawe. kahle wena, ngithe date eyodwa nje. Hayibo. Hayi date one ngeke ilunge mos. Hayibo uthini manje? Ngeke nje ngize ngidayise ingane yami ukuthi impilo yami iphephe. Sengingamane ngiyiphonse kubo labantu njengamanje. Akunamuntu okhulume ngokudayisa uThishi la. Engikufunayo nje mama, engikufisayo Ukuthi ngiyikhiphe nje noThish every time nginceda wena ma ukuthi mama ngikucashise ma. Ngiyakuthembisa ma, ngiyakuthembisa. I'll be the perfect gentleman. Ayikho yonke lento Thishiwe, kumele ngihambe phela umoya. Futhi angeke ngize ngihlale emakhazeni impilo yami yonke. Ngapha wena kumele uyidayise uyidayisele le perfect gentleman. Cela usisi mama ukuthi aphume phela umoya ngiyacela. Ungayikhipha nami inyanga yonke uma uthanda. Thishiwe. Ma. Woza. Unoxolo ngane yami uzizwe ngathi usejele. Noma bengamfaka nguzankosi noma iy'cabha zakhona zingekho. Kodwa uma emsongela uyakholwa ukuthi le nto ayishoyo uzoyenza. Wena mamncane wasebaba kanjani? Ini? Tshela. Ngothando engangiluthola kusithandwa sami. Angithi nani boshwa nonke? Ehhe. Kepha yena bamvalele John Foster Square. Ududuzile umngani wethu. Kwakuyena isithuma sethu. Ubesinyenyisela iy'ncwadi sasizibhala. Kanjani? Wakuthi njalo mayevakashile angiphathele usikilide wodwa. Bese kuthi mangingedwa nguvule kahle ngilokhu nguqaqa usikilidi. Bese ngiwadla wonke amagama amnandi awabhalile. Manje nawe wawukwazi ukubhala umphendule. Kwakunzima ngane yami. Ngoba ngangakwazi ukubhala yonke into esenhliziyweni yami kuleli pheshana elincane. Zaziningi kabi izinto engangifuna ukumtshela zona. Kodwa yena wayebhala izinkondlo. Lafika lelo langa lelo ukuthi izinkondlo zingezi. Yini okwenzakaleni? Umbiko wokufa kwakhe wathi ushelele ensipheni kushawa. Manje wena mamncane waqhubeka kanjani ukuphila emva kwalokho? Ngey'nkondlo zakhe wayesazi ukuthi uzofa. Wabhala amagama amnandi azongigculisa enhliziyweni yami. Kodwa uthe ufika umbiko ukuthi ufile, ngaqala lapho ukuthula. Kepha la ngaphakathi ekhanda lami ngangesona isimungulu. Ngangilokhu ngibhizi ngizifunda iy'nkondlo zakhe ngiyiphindaphinda. Zaze zaba imvelo kumina ukudlula ukuphefumula. Mamncane ngi-understand amazwi angisindisa kanjani umuntu? Ngezinye iy'nkathi ngane yami kumele udinge into zokukhumbuza ukuthi amandla angakusindisa. Kumele kube khona into zokukhumbuza lokho ngoba lokho ikona okuza kuhlengula. Even with no fist to fight and no end in sight. Rise, my love, rise. Inside like a bubbling potion, a beautiful black ocean. Even when you are still body, broken and ill. Rise, my love, rise. Like the brave-hearted moon. Rise, my love. Rise free for me. Ngiyabona ukuthi milkshake yakho ayithandani. Ngizoyiphuza sahlushwa isisu. Yazi ngiyasiqhenya ngawe. Induna ingitshenele ukuthi kwenzakaleni. Ngiyabonga ukuthi ugcine imfihlo yethu. Ukuthi abantu angeke ba-understand okwamanje ukuthi mina ngizizwa kanjani ngawe. Nawe ukuthi uzizwa kanjani ngami. Ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ngabe wawushupuzelelani uhamba ngey'kete ey'ncane ungimoyizelela kamnandi? Ha? Ungabi namahloni. Isikakhulukazi nje njengoba uma wakhe sengasekho. Ngisho naye phela uma wakho ube nesikhwele ngawe. Ngobusha bakho ukuthi bungenza ngigijinyelwe igazi. Ngikhathazeke. Unami la. Uyabona amablesser le emadolobheni. Hey phela ke bona bajola nengane encane. Kanti mina nawe nje asihlukanga nje kangako. Iminyaka nje 20 nje kuphela. Futhi ke mina nawe nje ukuthi siyathandana. Ngqabule. Manje. Hayi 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 ungakhathazeki. Ungakhathazeki wena angisoze. Ngisoze ngakubulala. Kanti umngani wakho uwinile. Ngibulala noma yini. Uyafuna ukuthi afe wena? Qabule. Manje. Uyabona ke. Ayikho nje into efana sibe namahloni ngayo. Sinokucabanga ukuthi ukuze uphile kumele ulwe. Kodwa ngesinye isikhathi kumele uvele uhlale phansi. Njengenyanga nelanga ulinde isikhathi esiyiso ukuthi uphakame. Anganele mina kuwe. Angazi mina ngithanda wena. Uma phambi kwami. Phambi kwami ehla uNkulunkulu mihla namalanga. Uzenza umuntu omsabayo uNkulunkulu Matthews. Kodwa akasilona igazi lami. Umntanami lona. Yebo umntanakho kodwa naye umuntu wesifazane oseqinile nkosikazi. Matthews ngeke uzulibone izulu. Matthews ngeke uzulibone izulu. Nginemizwa nkosikazi nginemizwa. Usathane umuntu Okay. Thishiwe. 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 Vuka. Vuka. Mbonseni. Uma umuntu ezizwe engenamandla okubhekana nobubi bempilo, kuba lula ukufuna ukuzilahla kwizinto ezingathi shu. Shane, gee maar vir my die whisky en water asseblief. I'm here Springbok flyer for Leboni Mwela. How's it going, Justin? Daar's hy, daai ene. That's him. That's him. He was at my garage the other day. Ek het 'n selfie. Ag, kykie, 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 kykie. I was wondering why a guy like that would be in our little town. Check it out. Check it out. Can I see the picture? Oh, just put free beer. This is Leboni Mabuela. I met him the other day. The first time we score, drinks are on me. We know this game means a lot to the fans, and yeah, we won't let them down. Hey, ngiyanitshela, umthakathi unqamule lapha endlini. Wahamba kule farm yethu le. Yabona likhulu liyazele nyelela kusazojula ibhotsotso ngiyanitshela nini. Kodwa umnumzane uAnele kudala siphethe kahle nje. Hey wena, uyichithe noma uyimpumputhe, uAnele noma umkhovu lo la. Hayibo Duma, kwenzeka ntoni apho? Molweni bantu abadala. Hayi ngabe sibuza wena kwenzekani lapha endlini? Oh hayi nokho uAnele uyangcambaza, hayi uyazama abantu. Umthakathi yena. Hayi bo Duma. Ye aniye kungihameza nina kumele sikhulume ngalento sisebenza la. Ilungelo lethu ukuthi sazi uma ukuthi haqwe inkungu yobuthakathi. Duma kwenzeka ntoni ngokwami? Benginomuthi lapha eceleni kombhede. Amakhandlela abelokoza ilanga belingahlohlozi. Angikaze ngiyibone into enje. Nake nayibona into enjalo nini? Belingahlohlozi into na wethu Duma utshela ntoni? Ushilo ukhuzwayo. Bekunekhubalo. Oh maniqashela. Ngoku sinegqwirha phakathi nendlela. Naziya? Hayi ushilo. Oh hayi torhwana. uDumi ukude kakhulu kubuni bakhe akacholeki. Senthe baba ungazowazi uba ngamayeza esintu anguwabona. Hayi bengizowabona kanjani? Ndiligqirhakazi. Ndisebenza ngamayeza, ndaqeqeshwa ndaphilisa abantu kwiintaba zaseNtshona Koloni. Hayi awukakazi ukusho ke lokho. Bendizawutsho njani na sisi? Uze nizonditshisa nindibiza igqwirha? Ke Dumi kuzawufuneka ukhethe kwizinto ezimbini. Uhlala apha emsebenzini wenze umsebenzi wokwenyani okanye uyahamba uleqisana negqwirha elingekhoyo. Oh, hayi nami bencinga njalo. Cela ke mntasekhaya undifumanele abantu ababini baqale phaa kwirow yokuqala. Uthatha ababini ubase phaa kugandaganda, siyavana? Okay, hayi ke kulungile ke abantu abadala. Enkosi we. Oh, dowe. Enkosi. Wena. Khangqa. Ngavuyi sahluleki. Manje ubona ukuthi kungcono ukuthi uxoshe wonke umuntu ophumelelayo kulesigodi seni sazahluleki. Awubhosha ngomlomo wena. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngolibone. I-rugby player. Mude so. Muhle ngazuthi uyabukisa ngazuthi wakufundela. Ushaya nge-sports car i-Porsche, indoda yami. Oh, you plastic. Ngimtshelile. Yazi nokuzibuza. Ngithumela umamncane wami lo onesibhamu wake MK. Noma ngivele ngithumela umngani wami. Lo owumthakathi onamandla oneziqalekiso ezinamandla. Hayi ndaba. Awona ndaba. Cela uzibheke bese ubheka mina. Wena ukho kwi-level yami. Uyisitaputapu nje sendoda. Hey, wena uzongitshela amanyala mina ngizwe. Uzokwenzani? Uzongifaka inqindi? Ngenza sibone. Cela wazi ukuthi namhlanje okokugcina ngikunika isikhathi sami. Wena uzohlala la nephampi yakhe engayenzi sense. Bese mina nendoda yami sidla ubumnandi bempilo. Wena uhlale nothuli lakho lola. Aha, isigeleqe nje esingena focus. Ha! Hey girl. Lesa sidididi esiwumandla isicathulule bona ngazange uzongibona. Ini? Kanjani? Obvious usho into embi ngami. Bese kodwa kusazomele ngikhulume nolibone. Oh, so ufuna mina ngithi make it happen. Mfethu ngiyakucela. Ngizomthola kanjani ulibone mina? Mhlambe i-manager, ithi manager. Bazongithatha kanjani serious labantu? Okay, kodwa kuzomele bona ukuthi nawe uzothola kanjani i-athe yabo please. Mhlambe ngingathi ngi-sponsor sakhe ngifuna ukuthi agqoke impahla zethu. Yes. Yes. Uthanda amasudi asekhaduchi ungathi wena owasekhaduchi. Oh, we would like Mr. Mabuela to be associated with our brand. Yes, mngani, uzongenzela. Ah, ngilapho nje. Okay, mfethu kuzomele ngihambe. Ngiyabonga kakhulu, hey. Ngiyabonga. Bye bye. If beningakaqali ukuyilungiselela, yiso ke lesi sikhathi sokuthi nihambe nokwenza ama plans okutadisha. Ra, pan, yes, master. Bheka man, yazini, asikama tips sonke ngayo yokufail. Ukwazile nje ukwenza lokho kabili. Awulidingi usizo lwami. Mina kungcono ngibe yini? Yazi responsibility yokuspan. Yazi black tax. Sonke kumele siyenze leyo nto. Hayi baba, mina ngirendi khona la, ngibe idlozi la. Ngiyaxolisa. Oh, ngakhumbula. Ngiyakholwa nonke nibonile ukuthi uNoxolo akekho esikoleni. Hayi man. Manje ngoba ukhuluma ngayo ngiyabona ukuthi akekho. Uva vele. uNoxolo ukhulelwe, so ngeke aseza nje esikoleni the whole year. Ufuna ukungitshela ukuthi uNoxolo sekakwazi ukufura ama-kids. Hayi man. Oh. uNox, ufresh ama-chips nomuntu wevara. Hayi nama-pensele nama. Hlala phansi. Ngoba uyaphapha manje. Ibhuku lami. Cela usifundise. Okay, nasi isibalo la ebhodini. Bhalani. Welcome to Mzansi Magic Music. Take your time with it. Oh, join us next week as Coco. Yo, I think it's all about speed, man. It's a dope. By its very definition, a parasite needs a host from which to feed and survive. The parasite uses the host to gain strength. And as a result, the host loses strength, in some cases, even killing the host. Hey, yazi guys, sikho isizathu uba uNox makayeke esikolweni. Uneenyanga ezintlanu mos. Ebenobhala phambi bahamba yobeleka. Cha mina ukuthi ayenzi sense kimi lento. Mhlawumbe bezophoxeka ukuthi athi aqamba amanga kumfundisi kodwa ukuthi ayeke isikole. Noxolo never. Never. Khona ngibonile. Uma kaNox akayibulalanga manje. Khona ngibonile futhi. Awayibulalanga bafethu. Ngithi ngiyamthusa nje. Ngithi ngiyamthusa. Eh mfana kithi. Yazi mengifuna sithi nje qaphu mina na. Hayi. Azoshumayela la wena. Mayela ngikhona. Kwasa nami yiso. Pho nginaphi mina lapho? Mina nawe siyafana kahle kahle. Uyabona lo nondindwa lo ohamba edanadanasa khona la uWinnie. Uhlambalaze kakhulu. Yazi uWinnie uSathane. uSathane kudinga ukuthi nje aphuma phele la esigodini. Yazi injobo yakhe yasabalala. Yathelelana. Uhlafuna lokhu akuhlafunayo. Angakuhlafuna kukhwifelele. Yangizwa. Winnie ingozi. Uyingozi kulomhlambi wethu. Ngakho ke sidinga impisi. Impisi ezovikela wona lo mhlambi wethu. Hayi ndoda. Eh ndoda ngithe ungashumayeli, okhuluma into ezwakalayo. Leyo mpisi leyo nguwe. Nguwe ozokwazi ukuthi umqondise aqonde ngqo athi thwi. Manje uyibuka ihamba kanjani? Hayi ungakhathazeki. Mabe sifikile isikhathi ngizokwazisa. Okwamanje nje ngidinga ukwazi ukuthi mina nawe ngabe sizithupha eziyogwayini na. Bamba lapho. Inkulungwane eyodwa leyo. Okwamanje. A parasite needs a host from which to feed and survive. Even killing its host. Ngisasemnyango. Anti, angizizwa ngikahle. Ufuna sikubiza udokotela? Cha, ngifuna nje ukulala. Okay, lala ke. Se-right imoto lapha ngaphandle. Cha. Lalela angilethanga imoto la. Ngizokhuluma nawe. Awungitshele ngane yami. Uzizwa njani? Qinisweni angazi. Vele ngaxaxakekile nje mama eqinisweni ngiza ngiyisilima. Iswengu. Siphukuphuku nje phela. Uthando lunjalo ngane yami. Olweyiphukuphuku. Yabona mama into ebuye ithikameza inhliziyo kakhulu ukuthi kuyo yonke lenye ifinyefi nje. Yimi ngedwa ngivele ngaba isincwada ngiyibona ngayo yonke lento eyenzeka. Kudlaliwe ngami. Ngicela ubheke lento ngendlela kaNoxolo. Kodwa nayo loyo Noxolo. Ukumthanda kwami phela kumnika igunya lokuthi angavela axhaphaze nje inhliziyo yami kanjalo adlale ngayo nje. Lwazi ngane yami. UNoxolo akadlalanga ngenhliziyo yakho. Uyabona inhliziyo ngane yami iyithikameziswa into zomhlaba. Ibisiyavivinyeka ke ithatha olunye uhlangothi, uhlangothi lobulungisa. Manje ngicela ukuthi nawe ube nobulungisa kuNoxolo. Siyezwana? Kulungile-ke. Ngifonelile-ke imenenja yakhe kumanje nje ngiyohlangana noLibone face to face darling. Cela-ke ungisize ungifonele ungitshele ukuthi ngisikhokho kangakanani. Ugesha ukwazile ukuthola i-meeting noLibona. Hey. Wena unochomi enjani vele ibe grand. Wena indlela zakhe shem. Sidinga indlela zakhe lana ephela umoya. Uba umbulela umfazi wakhe, ngafana ukucinga into enoyenza kunox. Ah, angifuni ngisho nokuyicabanga leyo. Yeah, kodwa kuzomele kube khona esikwazi ukwenza. Yana. Thishiwe. Thishiwe. Yini wena? Ngena. Hayibo kahle wena ungazongitshela hawu. Siyayikhipha ngena. Ngibona kunengihambe. Hayi buyaphi? Ngisazontshela nje. Ayazikhipha. Nobabili ningangidinga ngelinye ilanga ke ni. Ningangidinga. Siyaphi? Hayi, uzabona. So, bona. Okay, ngeke ngikwazi ukuhamba kude kakhulu. Fanele le ntuzane igade uma wami. Cha, khohlwa uma wakho hlanyo. Imi nawe manje. Bendithe faka abantu ababini, ngoku wena ufaka abantu abahlanu kwirow enye. Awungishiya kuphi bosomaqhuzu? Iyacotha ngehlobo wenza ngalo, Dumi. Unesikhathi esingakanani ndisebenzela ifama? Inyanga eyimbili nje. Mina impilo yami yonke ndisebenzela ifama. Ndizomxelela uAnele. UAnele. UAnele neziqu zakhe kwezolimo. Aha. Phu. Yabona lezi zami izandla. Ziyazi le farm njengoba ngizazi mina. Hayi Dumi. Hey. Mawukhuluma nami uthi baba Dumi, angiyena untanga wakhe, angizwa ukuthi ngithini. Neminyaka eminingi ngisebenza nobaba Anele mina. Akekho phakathi kwakho noAnele ozontshela ukuthi ngiwenze kanjani umsebenzi wami, sezwana? Lalela la wena. Thatha lesishwaphana sakho uphindele endodeni yakho. Leyo uyijolela neshende lakhe luAnele. Angithi wawucabanga ukuthi uzopepenyeka ufike la usiphathe. Shwebile. Dumelang. Le bone Maboela. Ke Patricia Mokwe. Patricia Mokwe. Ke thabela ho tseba re dule fatshe. Ke utlwa ba re le batla ho ngapisa. Yes, we as Kajusi feel like you're the best public figure to represent our brand. Ehlile ke ya rata sweetheart Kajusi. Inhle ne, and izoba right for my sports awards. Ke bone. Inhle ne? Ausi suit ena ha se Kajusi. Hayi bhuti yona iKadusi buka. Yayibona lebula iyona le Kadusi. Ausi ke a tseba suit ya Kajusi ke e bone. Ena yona ke Kadusi. Wa bona? Ha se Kaduchi. Ena yona ke Machina. Bona ke a leboha ausi empa tjhe. Ngicela ukukhuluma nebhosi yami, ukukhuluma nebhosi yami. Winnie nolibone lana. Hello Libone. Yimi Winnie. Lebone. O batlang? Lebone ngiyazi ukuthi weza la phela umoya. Lo bhuti lo wasegaraji angazi nokuthi wayengene yini ngoba yonke into ayikhulumile ngami ibingamanga. Ausi ke a lebone. Lebone. Ish, wena usehambile lo muntu. Nakesha mbuyise. Ngizamile Jo, ngizokwenza njani manje? Uhambile. Nakesha ngeke ngikwazi ukuphunyukela uye, ngiyacela mngani wami, kumele kube khona ozokwazi ukukwenza. Uzokwenzani manje mina Winnie? Sengizame yonke into, sengiphelelwe phela. Hawe ma Winnie! Kune fundraising ball. And ulibona uzobe khuluma lapho. Mngani wami uyabona ukuthi uyisiqanqa. Yes, mngani mangakhuluma naye nje face to face mngani yonke lento izoba right ya. Hayi ke likhululeka, khokha umoya. Sizoyilungisa lento le. Hawu yonke into nje izohamba right. Ngiyabonga ya. Okay. Casper. Siyaphi? Hlenya ungayihluphi. Sesifikile lapho siyakhona. Kunini driver, driver ama-hour 2 manje sikuphi? Casper sikuphi? Ma! Awe mama, all right? Oh ma. Ngiphumile phela umoya Thishiwe. So Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child.